Emakhosini ngiyanibingelela, onibingelelayo ugogo Khwashube. Namhlanje bengizothanda nje ukuthi sike sizokhuluma kakhulu ngendaba yokukhipha iy'nhlanga. Kubalulekile kakhulu empilweni ukuthi umuntu uhlale nje ukhiphe iy'nhlanga. Abanye-ke bazozibuza ukuthi ukukhipha iy'nhlanga kuyini lokho, into enjani leyo. Bantwana bakwethu, ukukhipha iy'nhlanga kusuke kuwukuthi ususa okudala, njengokuthi njena kade uhamba ufuna imithi yokugquma, imithi eyokugadla, imithi yokuvika, yonke le mithi lena uyenza kuwena, eminye uyigcaba egazini. Ngokuhlala kwemithi isegazini lakho, iy'nhlobo ngey'nhlobo zemithi ezahlukene, uloku ugcaba lokho, eyokuqina, eyokuvika, eyokuthini. Yonke le mithi lena mengabe sihlangene kuwena egazini, iyaphenduka le mithi lena ikwenze ukuthi ube nesigcwagcwa, ungathandeki kubantu. Kwesinye isikhathi ungaze ugcine sekuthiwa unanesilwane, ubungenaso isilwane, kanti kuphenduka le mithi ngokuhlala kwayo egazini. Iyashintsha le mithi lena iphenduke izakhe enye into ebengasiyona le wena kade uyenzele yona, ngokuhlangana kwey'ngxube zemithi eminingi ihlangane emzimbeni wakho. Yingakho-ke kubalulekile ukuthi uhlale uyokhipha iy'nhlanga. Uma uyokhipha iy'nhlanga usuke uzohamba, ukukhipha iy'nhlanga kuyinto efana nokugeza, but not exactly ukugeza ukuthi mhlawumbe uyolahla isilwane ususa amathunzi. Akuthi akufani ncamashi, but kuyinto ecishe ibe kanjalo, ngoba kunemithi ofanele uhambe uyoyisebenzisela emfuleni, umile phakathi emanzini ahambayo, uzogcatshwa ngale mithi lena kuphume leli gazi elisemzimbeni wakho, bese kuba ukuthi usetshenzwa ngale mithi ozoyifaka ikukline wena egazini, ukuze kuvuleke phela kuphume yonke lento endala lena, uqale isiqalo esisha. Kahle kahle kusuke kuwuqala isiqalo esisha. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi ungathi ugeza ubuqale wakhipha zona iy'nhlanga kuqala, ukuze yonke into yakho mntama ibe yinhle, yonke into yakho iqale kabusha, ufane nengane encane ezelwe. Kubuye inhlanhla yakho, kubuye ugazi wakho, kubuye lokwakuthandeka, kubuye leya nto leyana ephila ngaphakathi kuwena owawuzalwe nayo, iy'nhlanhla zakho owawuziphathiswa amadlozi akini. Ingakho-ke siwomakhosi sihlale sigqugquzele ukuthi kubalulekile ukuthi kube nezimo esohlala sinifundise kuzona, ukuthi kunezimo ezikanjena empilweni, ngoba omunye angathi mina ngiyaqala nokuyizwa-ke leyo, angikaze ngize ngiyenze leyo nto, angikaze futhi ngize ngizwa, angikaze ngize ngiyibone. La emhlabeni sifunda size sife. Ngokukhula izinto uzozijwayela, uzozifunda, ngoba phela ukuba khona kwethu kukhonela kona ukuthi sizonivuselela, sizonigqugquzela ukuthi nizinakekele, ngoba phela ubalulekile umzimba onakekelwayo, ubalulekile umzimba ozowuthanda ukuthi uhlale nje uchachambile, uhlale umuhle, uhlale uthandeka ngasona sonke isikhathi. Kungathi njalo nje kuphathaphatha wena, kunezinto ezingasile ezinginamathelayo, kunezinto ezingasile ezingiphathayo ngenxa yalezi zimo ezokuthi awuzikhiphi phela iy'nhlanga. Kubalulekile-ke kakhulu ukuthi uma ngabe umuntu hlale njena ukhiphe iy'nhlanga, noma udlulise iminyaka ibe 2 ibe 3, uphinde uhambe uyokhipha iy'nhlanga, ugeze, ususe amathunzi, ukuze phela uhlale umuhle, uthandeka ngasona sonke isikhathi, uhlale unenhlanhla, uhlale unogazi kubantu nje, uhlale nje wena nje uyileyo nto nje. Kuthi wena noma ukhulume kambi kungazwakaleli, kube ngathi ukhulume kahle kodwa ukhulume kambi. Umuntu angabi nayo leso sikhemunce sokucikeka uma ngabe kukhulume wena. Uthi noma ubukhulumile nje uma usuwedwa uthi ayikhona-ke laphana ngithanda ungakhulumi kahle, kodwa uthola ukuthi yonke into oyikhiphayo imnandi, iyanambitheka, iyathandeka, ngoba phela iphuma kuwena emzimbeni othandekayo, kumuntu onogazi, ochachambile nje, omuhle. Kanti-ke noma kuthiwa umuhle-ke nje futhi ngokokudalwa-ke, kodwa nje kuyakusiza kakhulu ukuthi ukhiphe iy'nhlanga, ngoba kubuyisa inhlanhla yakho, kuvuleke izinto ey'valekile, kuqaqeke zonke izibopho ezikhona kuwena, kusuke zonke lezi zinto, kusukela ukhula wena kuhlale kwenziwa imithi, kuyabethelwa niyagcaba, kuyolahlelwane niyagcaba, niyavikela ibhamu niyagcaba, niyaqina izitha, yabo zonke lezo zinto.
ziphume njena uhlambulule kahle, uqale kabusha impilo yakho ube muhle. Ngiyanithanda kakhulu ugogo Khwashube, ngiseThekwini eMgababa indawo ngomhla ka-3, ngomhla ka-4 nangomhla ka-5 nangomhla ka-6 ngizobe ngilaphayana eGoli e-Western area. Ngizobe ngilapho-ke, abangidingayo bangabe bengifonela, bangi-WhatsApp, bangi-Facebook. Uma ngabe ubona ukuthi ungenile washiya imessage mhlampe ku-Facebook noma ku-YouTube angiphenduli ngesimo sokuthi umuntu uyabe matasa, ngiyacela ukuthi kakhulu u-WhatsApp ngiba naso isikhathi sawo ngaphambi kokuthi ngilale, ngizama ukuthi ngiphendule, ngikhave bonke abantu abasuke bese bekhulumile, ngizama ukuthi bathole iy'mpendulo abazidingayo. Nokungifonela-ke futhi kuyona le number lena engezansi, ngifonele kuyona, sixhumane, abafuna ama-directions, ama-location, uMakhosi uzobe khona, uyatholakala. Bonke abamdingayo bazomthola khona. Makhosi. Emakhosini onibingelelayo, nibingelela ugogo Khwashube. Ngithanda ukunibingelela namhlanje. Ngithanda namhlanje-ke sizobheka kakhulu indaba yokuchamisana mesisocansini. Kubalulekile ukuthi mangabe senza ucansi asijabule sonke mesisocansini. Makukhulunywa ngenkonzo yasekamereni kusokhulunywa la kujatshulwa khona. Inkathazo, inhlupheko, inhlungu mase kuyiwe ekamereni ziyaphela, zisala emnyango. Mase ungena ekamereni suke sekuyindawo yokuthi uyojabula lapho. Yingakho kubalulekile kakhulu ukuthi mangabe usekamereni kufanele uthokoze ngaso sonke isikhathi. Alibe mnandi ikhekhe lakho. Umuntu wesilisa njena awushise nje uzwakala ukuthi kusekamereni. Makuthiwa kuyathandazwa bazalwane, kubalulekile ukuthi wonke umuntu mesiqala sithi siyathandaza, wonke umuntu angene emthandazweni. Akangangena omunye asale ngaphandle, asale eceleni, abekezelele ukuthi nje uzoqeda nini. Uyayibona leyo nto ayifuneki kwayona leyo nto. Mangabe sisenkonzweni nje kufanele sijabule sonke, noma ubani mesiqeda sesijulukile sesiyahleka sobabili. Ungathi uqeda umunye wathi uyabona nje akusekuhle lokho, uzwela indawo ezibhlungu kuyalena. Masithi siyenkonzweni yasekamereni kufanele kucace, kubonakala ukuthi hayi namhlanje ma umuntu wesilisa, umuntu wesifazane fanele umenze ngalendlela yokuthi uthi ngakusasa mevuka ekuseni amephenduke ebheka ngakwena, amamatheke, evuke ezizwa njena ethokozile, enalowo music nje omncane nje okhona nje kuyena nje, lo mzwilili nje nawo lokho uhamisha nje ukhombisa ukuthi phela utholile into emjabulisayo, utholile into emnandi, uzizwa nje right, konke kufeziwe kuyena. Yingakho kubaluleke kakhulu ukuthi uthole lo muthi wami awukhetha ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, indlela othakwe ngayo. Uyasebenza umuntu wesifazane, uyasebenza la umuntu wesilisa. Ukuthi ushise ningawusebenzisa nobabili, nomuntu wesifazane nawe usebenzise nawe usebenzise, ukuze phela meseze ekamereni zitholane phezulu. Kufanele uthi uza kumuntu wesifazane ubumuzwa isiteam sokushisa komzimba wakho, ukuthi ufudumele uzwe ukuthi usondela kumuntu wesifazane-ke manje. Uqale nawe ulizwe igazi lakho ligijima lisekulate umzimba wonke ukuthi kunalento le eyenzakalayo manje noma kunalento le ezokwenzeka njengamanje ekhombisayo ukuthi usungena kwelinye level-ke manje. Awungathi uyangena ekamereni kuzifanele nje uthi uyaqala nje inkonzo nje nokukhala umxovo nje ongawazi. Ayiphele leyo nto, ngoba leyo nto yenziwa izimo zezinto esizidlayo, yenziwa kuba namanzi emzimbeni. Kunamanzi emzimbeni angadingeki, afuna ukuthi uhlale mangabe ukuthi special umuntu wesifazane uhlale uwakhiphe lawo manzi, ngoba lawo manzi enza ukuthi agcine esehlela kwintombazane yakho, enza ukuthi-ke manje ikhekhe lakho ligcine selithambile, livuleka, lingasemnandi. Kanti phela ikhekhe fanele lihlale liqoqekile, lihlale ikhekhe lishisa, lihlale ikhekhe limnandi. Sichame phela bakwethu, eve kumnandi ukuthi uye enkonzweni yekamera bese uyachama-ke mase uqeda. Uzovela ungena enkonzweni yasekamereni nje uvela ungachami wena.
umuntu yokudikadika nje akudikadike nje nakushiyo njalo awuqedile. Once wangaqeda vele ayikho into emnandi lapho, ngoba mase ngaqhubeka athola omunye usengaqedela leya nto leya kade iqalile nawe. Angithi akafinyelelanga kuvuthondaba. Ebalekile ukuthi akaze afinyelele phela laphana kuvuthondaba, ngoba akafinyelelanga kuvuthondaba nomunye olandelayo sengathi mayefika amuthi ka 1 2 zikhale agcine efinyelela, ngoba egcineni ufuna ukuchama. Kubalekile umuntu wesifazane umuntu wesilisa, kubalekile ukuthi mawusenkonzweni yekamera uchame. Niyazi ukuthi kumnandi kanjani ke mangabe usuchama, niyayazi nje leyo phathi leyo ukuthi nje lapho sisuke senikhuluma izilimi nonke sokumnandi ngolunye uhlobo. Ngisho umuntu oqhamukayo ngaleso sikhathi ngeke uzumbone, ngoba phela usufinyelele kuleya ndawo leyana sokungazizwa nokuthi uhamba kuyiphi indawo. Yingakho ke ukuthi sihlala sinikhumbuzise ukuthi vele kuyinto esiphila nayo, ngeke sesikubalekela ukuthi sikhulume ngayo, ngoba phela yinto esadalwa nayo, into esadalwa ngayo. Yingakho kubalekile ukuthi sihlala sikhumbuzisane ukuthi kunesimo sokuthi mawuye enkonzweni yekamera shisa chama, ukuze phela inkonzo ibe inkonzo emnandi. Nobaba mesemsebenzini akucabange athi ecabanga wena eza ukuthi hayibo ubaba wasekhaya wavuka wama, ucabanga wena ngaleso sikhathi, ucabanga lo baba umnandi lobuya ebeninabo phela ninobabili. Lokho kwenza ukuthi ngisho izitha phela omnakwethu bangakwazi ukungenelela bekunjalo, ngoba phela uzothi mefika lapha afike hayi cha ngeke akufani ke nalaphayana. Kwase ngingazizwa nje kahle nokuthi ngifake kakuliphi side, ngangazwa nje ukuthi ngihamba phi ngantanta nje, uyabo. Kanti mangabe kuukuthi nje khekhe lakho lilokhonjile lithule lithedule yeshisa, ubaba wasekhaya uqinile uthe ngqe, umile ubaba fanele ame anqaphaze ubaba amabheke phezulu. Hayi ubaba noma esemile nje kodwa nje unaloko ukukhathala, athi mechitha emva kwaloko seqedile akusaphindeke kwesibili. Cha, ubaba akachithe aqale phansi kube ngazuthi nje kusafana nokuthi usaqala. Lokho kumile nje uqandu nje ezizwa naye ukuthi une-energy, unomfutho walento, ngokuthi nje noma sekwakho nakhona lokho kuchama uzochama into engaka, athi nje consi into encane sekuphelile. Emva kwalokho alisavuki-ke, ayifuneki-ke leyo nto. Asizameni, ngoba abantu besilisa kwesinye isikhathi abanye badrive ama-truck, abanye basebenza kanzima emisebenzini, bayagqilazeka, bayakhathala. Umuntu ubuya nje hayi mengishaye leyo nto eyodwa ayilalele, ophinde abone mhlawumbe emva kwamasonto aphinde abuye eze kumama wasekhaya. Zivuselele mawubaba, mawumuntu wesilisa uyachathwa, mawumuntu wesilisa uyaphuza, ukuze phela uhlale kukuhle. Sivuselela imizi yobaba omkhulu, imizi ayingachitheki makungadivorcwa. Siyayilwela kakhulu leyo nto siwomakhosi ukuthi imizi ayihlale imile, imizi kuhlale kukuhle ekhaya, kuhlale kunothando ekhaya, kujatshuliwe ngisho izingane zazi ukuthi nje ekhaya kumnandi, ekhaya kunothando, uma nobaba bayathandana, kujatshuliwe kuhle. Inkonzo yasekamereni yenza ukuthi kungabe mnandi ekhaya, kungajatshulwa nhlobo, kungahlonishwana egcineni, ngoba phela inkinga ilaphana ekamereni. Asiyene ekamereni ke bakwethu, nisondele kumakhosi ukhasho anisize. Siye ekamereni sithokozile, siphuze, sishise, sichame, kube kuhle, sichathe. Moya enkonzweni esekamereni uzwe iqolo lisevisiwe likahle, uyaphila. Ngiyabonga kakhulu ke nisazobukela endaweni zonke lapha enikhona. Ngomhla ka4 nomhla ka5 nomhla ka6 ngizobe ngiseGoli eWestern area khona kuOctober 4, 5 and 6 ngizobe ngise-Western area eGoli. Ngiyabonga kakhulu nifone, ni-WhatsApp, ni-TikTok ukuze umakhosi akwazi ukuthi axhumane nani. Bonke abadinga usizo basheshe bamthinte ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuthi uneliseke ngendlela ofuna ukuneliseka ngayo. Abantu ke benze sure ukuthi bayafona, ngoba kwesinye isikhathi uzothi ufike
ungasakwazi ukumthola uMakhosi ngesimo sokuthi ufone sekulate shortcut ukuthi manje kulungile mangabe khona isimo esingimpintshile sobona ukuthi senze njani. Kodwa ngicela ukuthi nje umbona le video manjena ulungiselela ukuthi nje ngomhla ka4 nangomhla ka5 nangomhla ka6 eWestern Area ngizobona uMakhosi ufone ukwazi ukuthi ngikubhukhela isikhala sakho ukuthi uyeza ngosuku lokuthi ngazi ukuthi yonke into ihlelekile abantu bakwazi ukuthola izinto zabo ngendlela efanele. Makhosi.